Sabona kunjani bafowethu, zimbili indaba engiza nazo. Oyokuqala uSihle Nduli neOrlando Pirates, yesibili bese kuba uBasadini naye futhi kunodaba olumthintayo. Right, asiqale la bafowethu. uSihle Nduli lapha neOrlando Pirates neStellenbosch, they have reached a verbal agreement okuwukuthi bavumelene ngokwemlomo lapha ukuthi uSihle Nduli uzoya kwiOrlando Pirates come end of the season. Lokho bafowethu kuzemva ukuthi Orlando Pirates isihlala isikhathi eside kakhulu imfuna nomjito lona lapha yenza inquiries lapha kuStellenbosch ukuthi kungenzeka kanjani ukuze bamthole lapha uSihle Nduli. Uyazi ke nawe mfethu ukuthi umdlali ontswempu kangakanani, how good can he be on any given day. Therefore Orlando Pirates bafethu ngasiyithole isimtholile ezizoqala isizini ka 2025-2026. He's a very good player. He needs no introduction kahle kahle. We've seen him how he can play, how good can he be. So ngokwami bafethu, this is a very good signing for Orlando Pirates, and ufast kakhulu, uyakwazi ukuread the game and all that nje bafethu. I think he's a kind of a player Orlando Pirates will definitely need come start of the season 2025-2026. Ngani ngisho njalo na, because they'll be challenging for a league next year, even though nakulonyaka bebe challenge bafethu. Let us be honest, I believe ukuthi uku-announce ukuhamba ka coach ngalesikhathi kwa-announce ngakhona ikona kwabalimaza abadlali, because they loved ucoach Jose Rivero and they all said abafisa hambe yini ngoba abadlali abaningi bebelivela kubona mfethu, bebazi ukuthi ischeme ngeke bangasitholi kuyena and uyabathemba futhi uyathembela kubona. Manje abazi noma ucoach uzofika uzobathanda noma akazobathanda. So lokho mfethu obvious vele kuzokususa ifocus yabo ekutheni noma kwi-performance yabo lapha going forward kuzobalimaza. At least iphathi mhlawumbe iyalinda isikhashana ukuthi imemezele ukuhamba ka coach mhlawumbe ngabe ayikho le position ekuyona namhlanje. Right, sifumile bafethu kuNduli, he will be a very good signing for iOrlando Pirates. uBasadini bafana bakithi, uBasadini abalandeli abaningi bePirates bayamfuna, and iPirates siyazi ke abalandeli abaningi bafethu bafuna umdlali igcina isimsayina ngempela. Asiqale la bafethu, ngokwami uBasadini he's a very good player according to mina ke manje. He's a very good player, umnandi kakhulu, but thing is buka manje ibhola edlalwayo, but inkinga ngam slowly buka ibhola edlalwayo. Sundowns ama fullbacks akhona speed sodwa, you understand, ingakho benza kahle kangaka. And then as Pirates ubuka Dion Hort odlala left back very fast, understand. uBasadini mfethu slowly, as much as he can be good and ayamshaya kakhulu ama passes nama cross, awamahle ama cross akhe. Mina ngokuhamba fethu I prefer uHanamap wamaZulu kunoBasadini, ngoba uHanamap uyagijima, une speed, ufast, uyakwazi nokudribula futhi uyakwazi ukumaka ukhuthele, understand. iPirates ivamsuku attacker ngama wing backs, i-attacker ngama wing backs Pirates kasini ngoba iyamkhuphula uHoto akhuphuke uVan Rooyen that side, mama makhona uMonyane noma khona uLebito, understand. So mina ngokwami bafethu uBasadini he's a very good player, but for Orlando Pirates and looking how they play style sabo sokudlala iOrlando Pirates, I don't think uBasadini would fit perfectly fine at Orlando Pirates. Abaningi abadlali ababentswempu bafika bastrugglisha eteamini. So mina ngokwami bafethu abamdedelele elinye iqembu bafethu iBasadini, at least ayikwamanye amaqembu uChiefs kanti because nakhona bayamdinga, I'm sure of that. Kodwa nje mina bafethu ngokwami uBasadini over uBasadini I would prefer uHanamap lo wamaZulu bafethu. Zinjalo kodwa ke awuze comment section ungitshela ukuthi wena ngokwakho ubona kanjani. Ungakhohlwa uyosubscribe ku YouTube at Soccer Revelations with Usibonelo Sokhulu noma SP Sokhulu lapha na bafethu, uzoba kumnandi kakhulu. Okuningi sesokukhuluma khona not la kwi-app because i-account isemgqeni wokubhena.